Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Ngithinta umuntu othandwa ngabantu yabona. Manje mawuthinta umuntu othandwa ngabantu sengaduma nje. Mhlawumbe ke ngokuthi abantu befisa ukulazi lelivukane elehlisa isithunzi somculo odume kangaka. Lamfuna ingoma. Laze lambhala kuyisolezo emaphepheni. Yabona wangenza into enjena nje uthandwa ngabantu lo muntu. Yabona uqhosha uyicelebrate eliphezulu kakhulu mina angidume ngisho nakancane. Wasibisi ngizoxolisa kakhulu ngane yakwethu okwenzekile. Khona nguhlukumezile impela mfokasibisi futhi enhlizweni yakho unyukubele mfokasibisi. Ngishawa unembe ezokuthina ukuthi angidumile.